Bazalwane, ngingezenzele ngani ngokwami. Haleluya. Kulezi nsuku, bazalwane, kuvuka lelizwi elikumaHebheru. Haleluya. Uchapter 13 no chapter 10 lapho, bazalwane, kodwa lapha ekugcineni ngithanda kumavesi okugcina khona, from verse 36 to 38. Haleluya. Uthi nidinga ukubekezela. Haleluya. Athi ukuze seniyenzile intando bese namukela isithembiso. Amen, bazalwane. Athi nina aniseyibo abakuhlehlela ekubhujisweni, kodwa ningabokukholwa kuze kube ukusindiswa komphefumulo. Ayibonke, bazalwane. So iyangihlupha-ke lento, bazalwane. Ngihamba nomunye ubhuti, uthi omunye ubhuti, bhuti Siphamandla, uyazi, ngumuntu wasezweni. Haleluya. Kodwa bekuzungibone ngishela ini isulumane. Ngithi mina, yini edala balishela isulumane? Haleluya. Uthi into eyinkinga yindlela. Ayibonke, bazalwane, eliyiyona ayikho into engamele mazwi engihalisa ukuthi ngilishele. Haleluya. Hayi, ngizokizwa, bazalwane. Amen. Uthi uPaul, bazalwane, uma impawu zikaKristu Jesu ziphelelisiwe kumina, ubani ongangihlupha? Haleluya. So ngamanye amazwi, ukuze kube yikhona lingahlupha endleleni, makuphelele isimpawu. Haleluya. Khona ungezwa wahlupha bhuti emgaqweni, makuphelele isimpawu. Amen, bazalwane. Izinto zangaphandle ingatholakali ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Hayi, bazalwane, Jezebel ayenza into yabe yangaphandle ngoba wena usuyathola, phuma kubona. Bazalwane, sikwazi ukuqamalaza. Haleluya. Ube ngaphakathi, ube ngaphandle. Hayi, bazalwane, bayaruja. Hayi, inhliziyo yakhe iyayithanda iruja ukuthi ubanjwe mthetho. Haleluya. Wabazalwane, kunalolu hlobo ngisho la ingubo olugqokwa o-sisters, amabhuluku agqokwa obhuti. Haleluya. Ngisho laba abazalwane abana lawo mbambo omanqa. Haleluya. Umzalwane osinde kahle akawugqoki umanqa. Haleluya. Hayi, bazalwane, vele laba bhuti basezweni yilo ufika khona kudlalwa khona isikeshi samadimoni, ubafika begqoka amabhuluku amancane bephuma nawo. Hayi, bazalwane, yingoba vele bayizwe sebewutholile umvuzo wabo kuyihlwa kuSathane. Haleluya. Sibonga ivangeli-ke, bazalwane. Ikorintali-ke, bazalwane, lele ngiliphethe yileli likaDaniel akavizane wanquma, bazalwane. Haleluya. Wathi impela noma enkosini kungakuhle enkosini, kodwa mina ngizodla imfile babayo. Amen, bazalwane. Lena lingasafunwa-ke kulesi sikhathi. Haleluya. Lele, bazalwane, kwesinye isikhathi uthola ukuthi umzalwane uyayithanda lento, kodwa into ayinkinga izwe lobona. Haleluya. Njengalabantwana baka-Israyeli babephuma eGibhithe, lelihlezi iGibhithe lisenhliziyweni kubona. Athi abhala kahle, nina ekuphunyukile enkembeni, hambani ningabe nisela, nikhumbule uSimakade nisekude, iJerusalema libe seyinhliziyweni. Haleluya. Yilolo vangeli-ke, bazalwane, lidingakala. Uthi lo bhuti Siphamandla, angilishiyeli isumane ngoba indlela eliyona. Bazalwane, ngikhuluma ngabantu bakhonza uPhahla. Amen, bazalwane. Ngeke uzusibona isitho sesulumane. Haleluya. Ngoba into ayinkinga, hayi, bazalwane, ligqokana ubhalwane. Haleluya. Nathi, bazalwane, ngeke uzufice nje esikhinde ebaleni ekhaya. Isigqoki. Amen, bazalwane. Manje okuyi-summer time, uzobona abantu abaningi. Abanye baye emabhishi. Haleluya. Bayobhushuzela ebhishi, abazalwane. Uphi umoya kaNkulunkulu? Umzalwane asebhishi. Haleluya. Bazalwane, uphi? Bazalwane, uhambe nezwe. Kuphela ngisho ichorus iyaphela, bazalwane. Izwe maselidumisa libhizi lingani lifake ingoma zalo ekhumbini. Hayi, hayi, uzogcina usushaya umshunisi. Hayi, into ayinkinga inhliziyo izwe lobona lisenhliziyweni kuwena. Haleluya. Sibonga ivangeli lamandla-ke, bazalwane. uNkulunkulu akalidinga-ke ezinye insuku. Ayibonge, bazalwane. Ngisho bazalwane nabathupholi sekutheni. Amen, bazalwane. Kodwa wena qaphela, yingakho mayethi ngisho unwele, bazalwane. Amen, bazalwane. Yazi ukuthi into eyinkinga eyadala ukuthi kufike isono yini? Noma umuntu wesifazane Nasingaphakathi ingakho uma ufunda amaHubo 74 ifundele ekhaya. Lithi izwi lenkosi lapho from verse 9 isitha sibhongile endlini kaNkulunkulu. Athi izimpawu zami angisasiboni. Haleluya. Into eyinkinga hayi bazalwane aba izinto zangaphandle seyigcwele ngaphakathi.